Ningizimu Afrika kuphina kuphila kufinyelela khona umabona kude wakho Inyanga YoMpedi TV. Siyakubingelela futhi siyakwamukela ohlelweni lethu namhlanje. Bukelwa njengenjwayelo ke sihlena Inyanga YoMpedi, sihlena yoMkhulu ukuthi sihlena yoprofessor. Mkhulu ake sikubingelele siphinde sikwamukele futhi ohlelweni lethu namhlanje. Thokozani sanibandi imelanga abushini endalo lobulisa Inyanga YoMpedi Mkhulu ngisegoli 131 Marshall Street Johannesburg CBD ilangi khona. Ungamangali malongixofa xofa ifoni nami. Ngisabheka ukuthi ama-client awangifoneli ngoba ngihlala ngidingakala phela mina. Siyabonga. Mkhulu namhlanje angese sikubambezele kakhulu siyazi kuningi okwenzakalayo. Ake sibheke la topic yethu namhlanje soke sikhulume kabanzi masithi sishada nemali. Yeah. Kodwa ke umbuzo wami oqala Mkhulu ake sibheke la ukuthi isaka lemali ngabe wasikhuluma ngesaka lemali sikhuluma ngani eyenze etholakala kanjani? Awuthi nje ukuchazela umbukeli kabanzi masikhuluma ngesaka lemali. Bakwethu ngiyawubonga umbuzo. Uma sikhuluma ngesaka lemali lapho suke sikhuluma mhlambe ngemali engene emasakeni. Kodwa amasaka lawa amasaka ukuthi wena usuka nawo from ekhaya uzibekele wona la ukhona. Noma ufuna ufike la esigodlweni ungafika nalamasaka lawa. Ngokuthi la masaka lawa ufike wathola ebank. Lawa masaka lawa la kufike khona kufakwe imali lezi ezamacoin nani lezi imali eziphatha ngamasaka ebank. Uphatha lezi imali lezo. Kakhulukazi uyathola eNetbank uyathola kuphi na kuphi ufika nala masaka lawo la. Ufike la masaka lawo swabusise macela thina sikufake lento le sokufaka nasokufaka manje thina ke ingcabo zika khokho. Ukhokho uyena umuntu usuke ekufakela imali lapho. Le mali yasemasakeni ifakwa yilwane khehla asasikungabazi lokho. Futhi akusinto engafike ngithi ngikhuluma manga ngakho. Imali yasemasakeni ifakwa yilwane zomoya. Lezi ilwane lesifike sikutshela ukuthi ukhulumisa kanjani, uba ne communication nawo kanjani, wenza njani. Then mhlawumbe umunye umuntu angabuza ukuthi Mkhulu imali engene emasakeni ayizidlingani zami. Le mali engene emasakeni Mkhulu mhlawumbe lento lefaka imali ngela emasakeni ayizidlala nami kusasa. Mhlawumbe Mkhulu lento lefaka imali emasakeni mhlawumbe lento anyeke kusasa ngibulale. Noma anyeke kusasa lento lidlingani zami. Noma anyeke kusasa lento le idli mhlawumbe abantu bakithi. Mhlawumbe lento le Mkhulu anyeke kusasa ngihluphekise noma ngihlangise because we know ukuthi ithwalo ziyahlangisana ziyabulala ziyesasa ukuthi umunye umuntu abe blind noma umunye umuntu avele nje agwini ngamazi lo muntu uphethwe yini sesimba segijima yonke indawo sethi mina bengithwele cha ndoda endala lesi sithwalo lesi noma lesi siphakamo lesi sesisaka lemali umuntu uyafika la kuMkhulu Hoti mefiphethe nje 40,000 50,000 60,000 80,000 siyamkhandela lento le uma siqasa imphakamise lento le izophakamisa impilo yakhe unomphela uma umuntu suthi mina ngikhathele ukuhlupheka ngifuna ulahla ukuhlupheka lento le into right for wena lana sikhuluma ngesaka lemali isaka lamathongo isaka labantu abadala lana sikhuluma ngesiphakamo akona ukuthwala ngoba awubi nasilwana uphiya naso endlini futhi awubi nanto ozoweshipa isaka lemali ufika nje kuMkhulu 3 days awuphuze etshwala awulala nomfazi wakho awubhemile 3 days just for 3 days zila nje kanje uyothi umusuka la ungana wangena emfazini wakho ene manje ungena emfazini manje usujabule ngoba uzabe usunemali awusangeni nje emfazini wakho uwamasaka nje yazi amasaka ngene enkomeni umuntu omuhle bonke kodwa la masaka lawo yangidla lawo kusho umfazi ebonke sengikhathe lento le so wena njengamanje nje funa njengamanje amanamba avela ku screen uze la ekhaya sikufake lento le and uma umuntu wophatha imali yakho ungathi mufika la kumele manje sigcigce manje sime ngenxa yakho uma mina sengifuna ukusebenza mina khehla bangisenza ngifuna ukusebenza angifuni ungenzani lento lesingiphusha ukuthi mnikeze lo muntu into zakubo ukuze ukwazi ukuthi impilo yakho ibe ngcono futhi ukwazi ukuthi impilo yakho ikhanye isaka lemali khehla liyasebenza umuntu nje akaphatha imali yakhe umuntu umekhala akakhale nga 40,000 mengena 40,000 akahlala ekhaya siyabonga manje khehla kungani uthi kumuntu isaka mangabe esevula isaka eksene fica imali iphakathi angayithathi le mali ayise yonke ebank why ngamelanga imali yokuqala iye bank yonke na indaba khehla abantu abaningi whenever uma bathola imali bathola imali bayimoshe nasentweni ezirongo imali le umuyitholile akube nemali uyazi ukuthi le mali le imali osebenza ngayo imisebenzi ethongo leyo nosuku ifuna kodwa enye imali ayihambi ebank imali yethongo iyanakekelwa ungayeki imali ihlele esakeni lakho why singafuna imali uyeke esakeni lakho uma imali ihlele esakeni lakho lamadoda lawa awasayilethi imali why angayilethi imali athi wena uyidinga imali unemali imali umuyithola ikhiphe lapho kodwa imali yakho yokuqala ihloniphe siyabonga makhosi
Khehla ake singene kabanzi la ke sithi ukubheka kahle i-miracle ash. Yeah. Miracle ash iyani yokwenzani and umuntu kanjani kufanele ayithole? Ngiyabonga umbuzo Khehla. Miracle Ash number 1, it's important for you to know the price. I-Miracle Ash mhlawumbe umuntu uqala ungazi ngayo ufuna ukuyazi ngayo from namhlanje. I-Miracle Ash ibiza imali engange 1500 rand. I-Miracle Ash uma uyisebenzisa ingane zala kwaWoti they know. I-Miracle Ash isukwenzela imali zemihlola. Now you can hear the name Miracle Ash. Last kuma ngeimali ezakuwena ungalindele. Last kuma ngeimali ezakuwena ungaqondakala ukuthi bekuzoba nemali la. Last kuma ngeimali ezakuwena ubungekho sure ukuthi kunemali engafika kuwena. Last kuma nge-Miracle Ash. Miracle Ash ibiza imali engange 1.5. Umuntu unemali zakho ivaleke somewhere, thola i-Miracle Ash. Umuntu inhlanhla yakhe imali ishabalele, thola i-Miracle Ash. I-Miracle Ash is for money, is for growth. Ngiyabonga makhosi. Sibonge Mkhulu. Khehla kunalento le abantu abaningi abadidekayo ngayo. Kahle awusicacisele la, who is God? Okay, let's talk about God. Uma sikhuluma ngoNkulunkulu, omunye umuntu angabuza ukuthi who is God? Lento le into efana nani? Lento le yini? Lento le siyazi ukuthi uNkulunkulu is just umoya. But umoya yini? Because umoya unegama. Moya, rawutla ntweki moya, siyazi ukuthi umoya. Omunye umuntu angathi kunento ukuthiwa umuntu mefile ubizwa ngayo. We know ukuthi umuntu mefile kuphinduka idlozi. Siyazi ukuthi inja mefile kuba yinja. Yinja kodwa ithongo lani lezinye izinja. There is nothing emhlabeni engena gama. Who is God? Number 1, we must face this. God is not a Christian. uNkulunkulu akana religion afola under yona. uNkulunkulu akafoli under i-organization ethize. Igama likaNkulunkulu lafunwa for a very long time ungaziwa ukuthi ubani. And igama likaNkulunkulu solo lalifihlwa. We have been saying ukuthi uNkulunkulu uyimfihla kalozwe nomhlaba umuntu uyisiphiri ngoba uNkulunkulu akaziwa, which is true. Kodwa ubani igama likaNkulunkulu? We say uNkulunkulu uyimfihlo ngoba akabona umuntu, which is true. Kodwa ubani igama lakhe? Even nendaba esemfihlweni inegama. Even nalengane lo imithile kuyimanje engaziwa igama inegama. There's nothing emhlabeni engenagama. Igama likaNkulunkulu is tetragrammaton. Igama likaNkulunkulu tetragrammaton. Igama likaNkulunkulu elibelikade lisilifihlele. That's why at some point sithandaza uNkulunkulu but uNkulunkulu akasizwa. Mkhulu Hoti igama elithi tetragrammaton igama lesiHebrew, igama lesiZulu, igama lesotho, igama lesingisi, igama lani, igama nje alina language. Ingakho kuthiwa tetragrammaton. uNkulunkulu ke loyo igama lakhe. Siyabonga. Sibonge Khehla. Ake siphinde sibheke la Mkhulu. Kambe sikhona isithwalo okwazi ukulinka kusona ithongo? Ithwalo esikwazi ukulinka kukhona ithongo ziningi Khehla. Sinesithwala umuntu ethi mina Mkhulu Hoti angifune isilwane. Ngikwazi mina ukulinkela ithongo lakho nesithwalo uma ithwalo sakhona singahambisani nento eyisilwane. Ithongo alizwani nento eyisilwane. Uma ithongo lakho kumele sikulinkela nento enganani engena silwane. Once kunesilwane angikwazi ukulinkela ithongo lakho. So ithwalo eningi ngiyakwazi ukulinkele sona kuthiwa yini nethongo lakho. Uma kungenanto ozofika wena uweshiphe njengesilwane, njengamadoda, njengotikoloshe, njengenyoka. Angikwazi lapho ukufaka ini ithongo lakho. Yithwalo ke nginaso ke. Ngibe nesithwalo esikhona, isithwalo semali, but angize ngene kusona kakhulu kangaka ngoba leso ngiyakwazi ukuthi ngikulinkele ithongo lakho naso. Isithwalo sani semali esibiza nje imali engange 25,000. Siyabonga. Sibonge Mkhulu. Khehla ake sibheke la. Abantu abaningi bayahamba bawuthwala, athwala umuntu ayibone imali for 3 years, after that iphinde imali inyamalale. Yeah. Uma ngabe sithi sishadisa umuntu nemali, ukushadisa umuntu nemali yini leyo? Kwenzeka kanjani futhi kuhle ngani? Ngiyabonga lento le. Uma sithi ke namhlanje sishadisa umuntu nemali, kukhona abanye abantu abaningi emhlabeni umuntu kade na ethola amathenda kwa-Tiger Brand, ngathola amathenda ka-oil rigging, ngathola amathenda kwa-Transnet, ngathola amathenda umuntu mhlambe under amakhampani amakhulu emhlabeni esinawo. But umuntu wakho utholakala ukuthi la mathenda la kade awathola wonke
asephela ukuphela namhlanje. Ngikhuluma nabantu mina abantu abanama Range Rover. Ngikhuluma ngabantu mina kade banama Lamborghini, ngikhuluma nabantu mina kade banezimoto ezinkulu. Ngikhuluma mina ngama Mercedes Benz akhosa imali enkulu, not just imoto zemali encane. Ngoba namhlanje umuntu wakhona bekuyimillionaire, but today we are talking about umuntu wakhona akasena ngisho na next. Umuntu asuke from having imali engange 5 million ebank engenamsebenzi, umuntu abuyele back to impilo yokuhlupheka, la umuntu khona sekhomba khona intricks, la umuntu khona sejike umuntu se-owner ama-business afana nokuthi umuntu ulayisha abantwana besikolo. La sikhuluma ngumuntu kade nemali, umuntu ekade engaboni ulayisha abantwana besikolo as imali, umuntu obekwazi ukuthi per month wenza imali engange 2.5 million, but namhlanje sikhuluma ngumuntu ukuthi kuyinamhlanje yena sekenza imali engange 2000 rand ngokulayisha ingane zesikolo, abazali bazo abasogolisa ngemali. Before uthola imali uyathuka kuqala, before uthola imali uyaliwa kuqala. Lo muntu lo kungani kwaba njalo ngempilo yakhe? Inyanga YoMpedi Mkhulu sibeke isithombeni. Lo muntu loyo kwaba njalo ngaye ngoba kade engashadanga nemali. Umuntu kumele ukuthi umuntu ashadiswe nemali. Mkhulu, why kwamele ngishadiswe nemali? Why lishade nendoda? Ushade nendoda namhlanje uhluphekile. Le ndoda lo shade nayo namhlanje ilengise nje amasenda kunamsiza wenza endlini. Le ndoda lo shade nayo namhlanje ayinamsiza ikunikeza ingane inyanga miphela uyibona. Le ndoda lo shade nayo ayina ngisho nani. Nawe nje ukanje, you are not even the second priority entweni zakhe account inyanga nenyanga. Ucounta izinto ezu4, wena ucounta mhlambe number 50. Account ukuthi ngiyonikeza girlfriend wami imali, nginikeze ingane yami ngaphandle imali, nginikeze uma wengane yami lo ngihlala naye inyanga nenyanga imali, nginikeze umfana wami lo ngamshiye ematiyatiyeli imali. Wena ngakhuluma ngawe. Mangiqeda ngibhadala lo mashonisa, ngibhadala lo mashonisa, ngibona ukuthi ngqono ukuthi le moto lenginayo ngiyithengise ngithenge futhi enye imoto. Ngibona ukuthi imali like izinto akana mdlandla ngendaba yakho futhi awusho lutho kuye. Namhlanje ngikhuluma nabantu mina, abantu oyikuthi Mkhulu inyanga YoMpedi baba wethu sitshela amaqiniso. You are not even first priority phezu kwempilo yakhe. So uma umuntu unjalo, you need ukuthi ushadwe nemali, ushadiswe nemali. Uma umuntu esifana, umuntu esilisa ubiyimillionaire, ubukwazi wenza imali 15,000 per week, 30,000 per week, kuma ngeimali encane 40,000 per week, but namhlanje you can't even make that money. Udinga ushadiswe nemali. Uma ushadiswa nemali khehla, I need you to come give me la Mkhulu inyanga YoMpedi woza nemali engange 15,000 to 20,000. Uma ungena 15, 20,000, 25,000 ungezi la kumina. Fika kumina namaringa amabili, ufike kumina ngemali engange 500 rand, ufike kumina uphethe 20,000 yakho esandleni, ngizokushadisa nemali. Imali lawo yakhona iyobuzwa kwena. Kumele ukuthi ushadiswe nemali. It's so important for you to shadiswe nemali. Uma ushadiswe nemali, imali ayiphumi kwena. Le mali le uma ufike kumina nge 500 rand, le mali leyo nke soyishisa khehla. Masiqeda ukuyishisa le mali le, ngiyokufaka inqabo phe ikhanda lakho ziphelele kuwe lezi inqabo lezi. Imali angeke isakubalekela. Sikufaka inqabo la ezange, sikufaka imali inqabo la ekhanda. Imali angeke isabalekela, isakubaleka ngoba kunento la efuze ngikunike yona. Siyabonga makhosi.